Oh Nkosi, sanibona bafowethu. Niyaphila? Ya, yimi impunga kazwelonke. Bafowethu ngithi kini kunezinto okumele siyibheke. Sabantu sakhile emhlabeni. Yabona sabantu sakhile emhlabeni kunezinto impela nje okumele siyibheke ezifana nokuthi nokukhula. Yabona ukukhula komuntu. Umuntu akaphekelwa tshwala ukuze akhule. Umuntu akafani nendlu. Umuntu akadabuka akavela umkenke ukuze kubonakale ukuthi usezofa. Kunezinto engenza kwethu okumele ukuthi uzenze uma umuntu. Namhlanje ngifuna sikhulume ngalento yokuthi ngina 40 ngithandana nengane ena 19. Ayikho right lento leyo. Le ngane le vele ngiyayizala. Ngokwesintu sethu sabantu abamnyama kuyazila ukuthi ubone ubunqunu bukayihlo. You understand? Noma bukanyoko. Kuyazila lokho. Kangakanani ngimngaka mina ngizoshadelwa intombazane ena 19 ena 2 years. Ngoba phela makuwukuthi una 40 kusho ukuthi ungalala nengane yakho. Yabo? Inomthelela ke lento leyo bafowethu. Uyabo? I-risk. Kufana nokuthi manje ngithi ngifuna ukukutshengisa nje. Ngithi ngina 45. Ngithi ngiyolobola ingane ena 20. Ncane lo muntu, ncane kakhulu kumina. Makuthi ngina 45, una 20 yena. Mangathiwa lo muntu singena emshadweni ngiyamethisa manje, uyamitha. Mithi ingane yokuqala, hlale 2 years, ngina 57, ngina 47 mina, yena una 22. Uyamitha esibili. Hlale futhi 3 years, abe na 20, abe na 25 noma abe na 26. Amithe futhi mina sengina sengilando 60 o 50. Zondla ubani lezi ngane lezi? Ubani uzozondla? Zondliwa ubani lezo ingane? Ngoba umuntu once wathi 50 usegugile. Esikhathini samanje umuntu once wathi 50 years usegugile lo muntu. Ubani ozozondla lezo ingane ngoba amandla omuntu ayaphela meqala nje ethi 50 aseqala ukwehla amandla, akasawathola amandla, sephuma kuphela. Awasabuyi. You understand? Umuntu methi 60 uthatha impension, hlala phansi. 70 sekumkhulu. Ikhehla. Uyabo? So lo mfazi lo uzothi niqala ukuthi 60 manje lento yakho ingasavuki. Usuqala ukuthi 75 ayisavuki lento yakho. Lo muntu useqala ukubona untanga bakhe siyamshela thina. Thathela umfazi, ukuthola abafana bahlonipha, thathela umuntu omdala umfazi. No, wena lwabisho eza uzothathe usize ongene wakho. Dot. You understand? Wena mkhulu oweza uzothatha umuntu olingana nathi, okumele athandane nathi. Yayizwa into le. Kumele uyihloniphe wena. Ungahambi uthandana nezingane. Nani bantwana msana ukuthandana nomkhulu ngoba benemali. Ngoba beninika imali. No, akho right lokho. Musana uthandana nabantu abadala amakhehla no. Akukho right. Thandana nontanga yenu. uNkulunkulu uzokubusisa. Ushesha nawe ube nemali. Kodwa umuntu uthandana nomkhulu vele uNkulunkulu uzobona isalukazi umuntu ongasayidingi izibusiso osedinga umusa. Uphile ngomusa. You understand? So bafowethu zamani ngazo zonke indlela ukuthi umuntu nomuntu ashane nontanga yakhe. Please. Hawu. Wathandana nomuntu omncane manje ongangomzukulu. Umzukulu wakho. Hey. Ayikho right lento le yasiphazamisa siphile emhlabeni. Njengamanje ngiyothi ngihamba ngiyashela la eShoprite kanti sengishela ugogo. Mina ngibone umuntu ona 22 kanti lo muntu uthandana nomuntu ona 49. Ongafa noma inini. No, musana ukwenza into la ayikho right. Uma umuntu kumele uzicabangele nawe. Ufuna ukuthi ingane zithi baba emntwini ona 97 years. Ungangomandela. Zithi baba. Sakhasa lokhu kulala kuba ngumsindo amakhehla afuna ukulala ngapha lo muntu unestress sokuthi amadola awasavumi akasakwazi ukuyofika etshwaleni. Wena umbiza baby lo muntu umnika ingane ekhalayo ukuthi ayithulise. Yabona ukuthi izinto sezi upside down sebheke phansi. Vele uqala ikhehla umelana lithulisa ingane ishwalelo. Ibhadi enganeni.
yabo. Lo muntu lona wazi uhambe walala nabantu abangakwafelwa abafazi wona usufika nje, hayi mina ngizovusa umuzi. Ukabani? Hayi, uNkulunkulu asidalela abanye nani madoda sometimes niyitshupidi. Niyitshupidi iyoyoyo, iy'thuphethu zokugcina. uNkulunkulu wadala abafazi, waqeda wangathatha noyedwa umfazi. Akathathanga noyedwa umfazi uNkulunkulu. Uzibone lezi zinto ziyahlupha lezi. Nika nina niyathatha nga-4, 5, 12 niyathatha nina ngoba kulahlile angithi. Thathani. Jesu naye wabuya la avela khona sazi kuthiwa wafika ulala esiswini somuntu wexhawulana abantu bezingane ziyajabula. Jesu Nkosi yami uMariya wahamba wayobhalisa isisu lesibhedlela eCapernaum. Wathiwa wena uzele uphethwe indodana. Ayikho yonke lento leyo. Wazalwa loyo muntu loyo, ukumitha kwakhe singakubonanga ukuthi umithwe kanjani, naye akathathanga mfazi. Mina ngibona ngcono ukuthi nithathe. Nathatha nithatha nga-4, nga-5, qede nikhale ngo-anxiety, depression. Ze kanjani ama-depression mthethe 4 abafazi, ama-mistake. Yabo manje umuntu ozozala abantwana abamantombazane kumele abulawe manje. Lethela ama-mistake, amaphutha emhlabeni. Sasi-right siphila sodwa. uNkulunkulu azosidalela icebo lolusande sabantu, samadoda. Bengekho labo abantu bamabele laba. Hayi bafowethu ngeke labantu basihlupha la.